Batshele phela. Ngikhuluma. Batshele Ngiswayele into eniyithengile yangini. lento sithi mana buka phela buka. Phela tshela abantu ukuthi TikTok uthi uyabathanda phela. Ngiyangithanda ke. Nonke TikTok. Nonke nonke TikTok nonke. TikTok. Ma? Hello everyone, welcome back to Sunday Live Chat. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, namhlanje sikhuluma ngoMaDlamini. Usephenduka isilomo ke owesifazane wase KZN Richards Bay endaweni yasenseleni odume ngelika MaDlamini. uMaDlamini ke waduma kakhulu ngevideo yakhe la ayigida khona namaNazareth njengoba eyilunga lebandla lakhona. Ama video akhe ke guys akushiya ufa insini ngenxa yendlela nje akhuluma ngayo nangendlela ahleka ngakhona mangabe ekhuluma ngodali. Few days back amanye ama-followers akhe amthathile ayomthengela iGrocery sendlini nepizza ne-iGrocery bamusa nasesaloni ke kumnandi bakithi ukubona umuntu ethandwa futhi enakekelwa njengoba abantu benza kuMaDlamini. Inkosi ibabusise. Nami nje mhlangiya ngase-Richards Bay I'll make sure ukuthi I meet lesi silomo somuntu wesifazane umuntu kadali. That's all I have for today guys. Please check her following videos and share with us which one is your favorite. Bye. Nice pizza. Okay. Wow, ungakhali MaDlamini. Naskipha sakho. Ungakhali. Ungakhali wena. Bathele neskip manje. Yeah. Usikhona ngaphezulu iskip ya. Usikhona ngaphezulu. Ushaye khona. Kubalekile vele lo. Okay. Ngawisi ngempela baby lami. Bazoyithatha impahla le bekuphuca endleleni MaDlamini. Asikubeke ekhaya sikushiye lapho oya khona ke. Sifike sikubeke ekhaya bese siphinde sikushiya lapho oya khona. Yabo? Ngeke. Ngithi mina ngishiye lapha ethempelini nje. Uzoyiphatha kanjani impahla zakho lezi engaka? Phatha, kathi kuyosinda. Oza kufa. Hayi. Hayi, yabona MaDlamini ngeke ngiyenze lo nto leyo. Faka impahla kuqala. Faka impahla. Ngifuna ukudlula ethempelini yabampeseleka. Ufuna ukudlula ethempelini? Ngiyakutshela ngithi uzobeka khona. Oh, impahla. Kulungile ke phela asikubeke khona ke ethempelini, kulungile. Sikubeke khona ethempelini. Ngoyishiya lapha kubhekwami. Oh, no babe. Sekukhona omunye ubhebi futhi okhona futhi ngaphandle kwalo kwami mina ngoba nje ngoba kumnandi kanje. Ethempelini khona la ngizodlula khona manje. Faka. Hayi. So. Hey. Ngizodlula ethempelini. Oh, yazwa ke. Ngoba ngiyezwe ngikuthanda. Ayi but simnandi. MaDlamini siwasha iastrophez. Kade wayiqala vele. Ngifuna ngishiye lapha ethempelini kuphela. Yeah, kade wayiqala vele iastrophez kodwa. Oh madoda. Hayi ngiyabona. Hayi. Ngibalele. Iastrophez la uvela uyishaye nje ngathi nje. Uvela uyishaye kube ngathi. Sapha ngithanda nesiqoma maqoqo. Nami ngisiqumama nje. Angikuthandi Kodwa mana ke kodwa mina ke buka ke nje ngihlalela khona lana isiqumama sihlala le ikuphi le emergency. Uyabona nje ismile sakho sisho ukuthi ngempela angilalanga ngisho ebusuku ngikhalile ozwase kuseni. Ukhalelani? Mangikhumbulele umuntu lo ngeke ngishaye ubalo. Hey. Uyahle phela ngiserious. Thoma intombi. Ukuthoma sena zami.
Faka nje ungadini. Ngakho-ke intombi ichonywa kanjena-ke abazi abafana umntombi uphathwa kahle kangaka sithanda sami abantu awusuzothanda muntu manje omunye Yes. uthanda mina ngedwa Yeah. okay-ke Mina ngiyakuthanda, usengithanda. Awungithandi. Ngani? Awungithandi. Bade kurelax ekhanda esaluni. Ngalo lokuthi. Uma la manje ngisuke nganetha alekhanda ngingafanele. Wakhe dry kahle uThembi kodwa abuka manje. Ngaphela ngitshela usibuku phela ngeke. Enzeni isibuku? Abantu wenze njani ekhanda lakho? Hawu. Ngani wena ufuna ukubuka wena? Kunini ngathendana nalomuntu? Kunini? Musani ukuba nomona ngathi nina nikaniwe. Angithi nawe ukaniwe. Awungiyeke. Awunali iqhude bantu. Mina ufuna nemotweni yomuntu wami. Eyakithi is my husband is of course. MaDlamini ngicela uwese. Anginjawo sisimoto yakithi le. Ngicela uwese emotweni yami. Eyakithi le moto sayibona futhi. Kanti uhlangana phela sisi. Hawu, la nginomuntu. Owaphela lo sisi. Uyamazi? Angimazi lo muntu lengela. Awushani. Usibelani. Awesome. Ngikuthuma khona la ngijake khona ngiyaphuthuma. Ushahile ne? Ushani kodwa uyaphila? Happy. Uright kodwa. Awungiright mina. Yeah. Usiyakubona ukubona phela. Awusemhle ntombi. Hey, uthandwa isizini. Siyajabula ukubona. Yala ngapi la. Ngiyini manje usuba nolaka nje. Hawu. Ungabe nolaka phela entweni yakho oyithandayo. Okay. Ngijabule kabi mina engikubona bese kuthi angikhale emotweni we. Hey, abantu bayangibuka lapha reke ngikhuluma nawe emotweni. Ngithethisa amaqala everyday nangumuntu waNkulunkulu. Ubuthonga ubazi. Angibazi ubuthongo mina. Hayi inhle into yakho tatewethu. Ngenxa yothando nje. Ongilimazayo. Hayi inhle into yakho. Awumusibuka kanjena. Ngokhala nje manje. Uyahlenga ngoba ngangizange ngempela. Unjani? Ngisabe dry. Uyisabelana le dry. Hayi. Ngidlale ngokhala kuzobusa phela. Khalela noma kulona kasithumbi phela. Yebo. Manje le moto lena. Oselela nalo moto. Hey, apa? Manje sudah nalo moto leko. Awasho ladala ungithulu. unjani sisi yini udrink ngesingisi Ifanta Grey. Uya. iroof ngesingisi Ipolisi. izimo izuma ngesingisi bani Utshena la funela plan. imoto Baba ngikule